Siphinde sikubingelele kwikhathi vithu wena oqalayo ukungena kuleli khasi siyacela wenze okulungile ucofe ibhathini usubscribe khona uzohlezi uyithola indaba njengoba zinjalo. UJacob Zuma osengumongameli we-MK Party wayicacisa ukuthi yini i-BRICS yajoyinwa kanjani i-BRICS. Nangu-ke uJacob Zuma osengumongameli we-MK Party ecacisa. Beyibekezela ke kancane. Into ebacasule kakhulu ukuthi South Africa ijoyine i-BRICS. I-BRICS ke isho likhulu kufanele besiyazi ngoba bayazi bona. Akuyona into encane. I-BRICS inamazwe awu5. Ingakajoyini i-ANC ayu4 kuphela. U-BRICS lo wayengena u-S wayeno BRIC pair. Uma ubheka amazwe amathathu kulawa awu5 i-India i-economy enkulu kakhulu lapha ya eFar East ayingaphezulu kweChina kodwa yenye ye-economy enkulu. Uma ubheka eLatin America iBrazil i-economy enkulu lapha eSouth America. Uma ubheka iAfrica iSouth Africa i-economy enkulu lapha eAfrica. Kusho ukuthi amazwe asemqoka amathathu alapha ya kwi-BRIC. Kusho ukuthi amazwe lawo ane-influence kulezi ndawo aphuma kuzona. Amabili iRussia neChina amazwe ane-economy ezinkulu inkuzumalanga ze-economy. iChina kungekudala izobe i-economy number 1 in the world. And ngakekho futhi ophinda ifice because ine system ehlukile. Uyabona ke onke ama group akhona awafana le group. Ngoba lamazwe amahlanu acabanga ngokuhlukileyo kulamazwe engakhohlayo amagama awo. Lawa amabili iRussia neChina angamalungu alento okuthiwa i-United Nations Security Council. Okuyona inhlangano ethatha inqumo zokugcina emhlabeni jikelele. Banento abanawo lapha amandla okuphikisa isinqumo noma ngabe sithathwe yiningi okuthiwa i-veto. Alapha phezulu kusho ukuthi le BRICS uma kunento engayifuni isiphikisana nabantu engikhohlwa amagama abo. Sebengakwazi manje ukuyiphikisa into iphikiseke. Le BRICS nje uma ingahlangana ithi asifuni lento. Nina ke nobabili ngoba neveto sebenzisana yona. And therefore i-BRICS i-group ebaluleke ngendlela eyisimanga. iSouth Africa kuyinkinga ngoba ukusukela ngesikhathi sikaMadiba ayizange ifune ukuzwa ngomuntu. Sinembono yethu siyayikhulumela. Asikaze siye nje kuya-IMF siyocela imali sithi awubanda sesiwe phansi. Uma sinjalo ebese singena ku-BRICS kusho ukuthi sesiyabathukuthelisa labafo engikhohlwa amagama abo. Abathukuthele bayafa. Baze bathola ne-information obengafanele bayithole yokuthi kanti i-BRICS Bank le yaproposwa yiSouth Africa. Bayifuna ke iSouth Africa ishintshile ingahambi ngalendlela. Ukushintsha kweSouth Africa kufunekani? Kufuneka i-ANC iphela amandla. Kube khona abanye abazophatha noma uma iqhubeka iphethe kube yilabantu babo abazozwa bona ofana babe phambili. Base beyikhethele eqinisweni abantu ababafunayo. Ukuze iSouth Africa ihlukane na konke lokho ekwenzayo ilalele bona. Abantu bethu bahlupheke inguna phakade.
ilapha inkinga la ikhona. Bathi kunomongameli lapha ya. Lento ayenzayo yokushona ngala enze no BRICS use-influence omongameli base-Afrika kuyingozi akasuke. Uma silwa sodwa sithukana sodwa senza konke akudingi nokuthi ziyeza ngomeni ziyobhula ukuthi bayaphila laba bantu. Zibonela nje ngosi ukuthi awukho bantu la ebese zenzani. Zivele zikubizele nje kwenye inkampani ozala sifuna uzojoyina la kube le nkampani sokunikeza amashare ngaka. Angithi wedwa uthi uma usuphakathi bathi yini le niyenzayo, yini yonke le niyenzayo, yini nje lethiwa i-black empowerment, yini yona le nadlala nje. Abasebenzi umuntu asebenza iminyaka nathi sasebenza saze sathola imali engaka. Uma bekubona ukuthi uyahlupha bavele bakuphe nje imali, bakuphe kugicibezi bona imali eningi bekupha. Oh, uniyangipha nje, hayi siyakupha sicabanga ngathi awumile kahle. Udle nje nabantwana. Uyithathe ngempela. Babuye ngelinye ilanga, hey ndoda sakunika imali kodwa le mali yakho yasishotela ke, yasishodisa kabi. Ungakwazi ukuyibuyisa kodwa do awunayo. Hayi uma ungafuni phela sisizeke nathi. Awu-influence policy le ka-ANC ukuthi ithi ukubuka ngaka right ingayi ngaka left. But kwesinye isikhathi basebenzisa imali. Uyabona njengamanje ngakuxoxela indaba ongayazi. Imali esetshenziswa amazwe angaphandle engikhohlwe amagama awo yokuthenga abantu la eSouth Africa including abantu bethu yesabeka abafisa ukuthi i-ANC ife. Uma ingafi kwehle amandla ayo ibe ncane njengamanye amaphathi. Futhi bangathatha nomuntu omaziyo nje bathi yena uzoba umholi. Awumazi phela wena kujuleni, umazi nje ebusweni. Lento abantu abafundile abathi face value. Is it face value or face value? Okay, face value. Sebengicorrectile. Uyayibona lonto?